Ujabile wahlula ukumnikeza uthando wena waze wanesikhwele nami wazobulala ingane yami kwa uyangizwa Zongiphendula Khanyisile noma cha ngikubuza ukuthi ubufunani emotweni kaSenzo Phamana usho ikhona kodwa into engayenza ngadala ukuthi ungangithembi Ngiyakuthanda Phamana angeke ngize ngibuyelane noSenzo mina emva kokuhlungu obungaka ngenzabona Ngase nama surprises mina yini futhi manje sekwenze njani Baba ngiyazi usikhona uma ungamtshelile kona ngicabanga sekuyisona isikhathi ukuthi umazisi ukuthi izinyanga eziwunani zonke ngimithi kanti ngikhulula into efana nawe nje kanje Ukhuluma nami mama ngikhuluma nawe futhi kona pendulo yabuya esibhedlela kuzophela konke lokhu kugxoneke kwenza lapha ekhaya nogogo wakho nisenisele ingane zami umuthi Hawu ungangifaki ke mina ntombi la akukho umuntu engonika umuntu mina ngazi ukuthi ngihlobo yami Ayibo Jabile kwenzakalani isikhomo sakho uxoshiwe kwenzakalani ngawo Yabona ngwami nawe sobabili khona ukusiphazamisana ake sizame indlela ukuthi sikususe lesiphazamisayo Yabona ke mangabe usukwazile ukulungisa lokho uyongazisa mhlawumbe nami ngiyokuthinta futhi mangabe izinto zami sezingihambela kahle usakhona uma safuna ukukhuluma ngishiya amagwini yami lapha endlini hayi akukho ngathi siqedile angazi kahle lokho Hayibo Lwandle ngithola Hayibo Nkosi yami Ngabe Thixo wangehlelwa yini yazi ngithandile akuthanda ukukhona namanye amantombazane kodwa awazi uzuzu mhlawumbe ngeke ngabeka ihlo lami bona noma ke ngenzile izinto ngendlela engenze ngayo bangahambisa ngesinto nangesiko kodwa Sebengibalisa mina ngeke ngize ngikushiye lento bengiyenza ngikhonile bengenze sijabule ngalo kanti mina ngisazi ngokushiya kanti ngithanda ngakukhathele yini abafana bebahle besonkile begqoma amakhavela begunda amakhathi kodwa ngakhetha ukuhlala nawe khona udabulile nje ngakubekezelela kukho konke kanti-ke futhi kukhona abakhe empilweni yami mina kungifundisa isifundo ungibulami kahle ngisebona esikhosini ephakathi kwezandawo yena nami ngifuna ukuba oqotho nendoda futhi ozoziqhenya ngayo ngoba ngizakhe ngithuze
kumele ufule kumgudu ungene phakathi. Noma ngihambe ungaziwa ukuthi ngashonaphi. Ayibona insuku. Cela ungayisho leyo nto. Maswapho usebenzisa. Yes. Iphi ingane yami wena? Mama angazi ukuthi Iphi ingane yami sikhothe ndini? Ngiyezwa Jabulile mntanami. Ngizokumukela uhlaliswe ukwana nje. Hayi yini. Ubuso uyayibonela ukuphilisa njani. Ngiyabonga gogo. Ngiyathembisa ngizoyiphatha kahle futhi ngizoyifuna indawo yokuhlala. Maduze nje ngizobe ngingasekho kule ndawo. Kanti ke kubo yimina ngane yami. Ngabuye ekhaya. Uyoxoxisana nabantu basekhaya kini basemndenini wakho. Uyeke ukubabalekela ubadube. Ubuye lekhaya uyohlala khona uyohlala emzini yabantu kozwe njani. Hayibo Jabulile, usukhohlele ukuthi unengane uzenza njani? Hayibo, uzamani imntala kabakithi. Futhi ngizobe ngingaqalike nje ukumshiya. Mina kade ngahlala lotho ngathi iminyaka ehlala ekhaya yena futhi ubengenankinga nje. Hayi, ngiyazwa ngejabulile. Kodwa manje ukhulile. Sengicabanga sekuyisikhathi sokuthi wenze izinto ngendlela ekazi. Thatha le mali yakho eqolo, unikeze uma lokuthula aholele ingane. Hawu, makhelwane, kwenzenjani? Yayilisana nje nomfana, nimnanga inyawo. Kwenzenjani makhelwane? Uzane na nomfana wenu. Mina ngilahlekelwe ingane yami. Ihambe ekhaya iye eSwidi yosheka njengoba phela ikhulelwe. Kuzobe manje ayibuyi ucingo layo livaliwe. Kodwa nayo ubonkosi makhelwane, nayo ubonkosi ukhathazekile ngoma wengane yakhe. Nayo lekutheni uyazama kumfuni mwaka kamthola. Kwala, ngihambile ngibuza mina la ngaphandle kubantu. Bathi igcina ukubonakala ihleli nalo mfana wakho lapha ethankini. Ayikho ke into engifunayo mina Kwala. Ngifuna ingane yami. Ngifune yami ingane. Mama, cela sihlaleni sonke phansi. Because mina ngicabanga ukuthi mina nawe sengingene efanayo. Engicabanga ukuthi nginazo futhi sixazulule sana. Ma siboneni khona nokuthula ngiyavuma. Sesahamba ngisamphelezela endleleni koqhamuka umuntu wasenzo. Wasecela umuphi lift. Engicabanga ukuthi nawe senzo uyakho inaka isweet. Ngicine lapho mina ukumbona ubese futhi uzongifonela mase ebuya. Since nama ngina mangamthola. Tanami. Ngiyazi ukuthi ukhathazekile nawe uyamthanda nokuthula. Nami ngikhathazekile njengomzali. Okuyinkinga kakhulu ke sengibuya khona eSwidi. Mangifika eSwidi ngiyobuza phela ngimina engilahlekelwe ingane. Kuthiwa ayikaze nje izifike ngoba phela emabhukwini ayikho. Umuntu uma efika lapha esibhedlela uyabhaliswa phansi. Alikho ke igama lokuthula lapha. Hayi mama mina ngisho ukuthi usenze unalo ulwazi ukuthi unokuthulukile. Inkinga ke iyona ke leyo ukuthi mina noLwandle ayishayizana. Sise lapho ke nje mfana wami. NoLwandle loyo naye akabuyi ilokho ehambe yokwenza i-interview. Angisazi mina ngenze njani ikhanda lami liphithene. Ngisangene nje ngempela manje. Uphi yena uMangobese? Hayi, uyaboya. Usanje la kamakhelwane. Naye umakhelwane lo utshutshela impahla. Asazi ukuthi kwenzekani endaweni angazi. Bonkosi, kwenjani uyamanje? Baba ngiyabuya. Hey, webonkosi, ungayenzi into esilima njalo lapho wena. Yabona njengamanje ungayingxenye impilo yomfana wami kanye nawo Khanyisile. Kodwa ngibona ukuthi nathi ngiyakufisana. Shit. Hey, mnumzane. Sure. Abe konke kuhamba kahle. Wabuka kunganeme nje ngathi uxhayekile. Asephumile nama results ami nje. Ngisuke nje matric bafuna ngibhale kahle futhi ngiyazi ngiyangithukile. Into engicikayo leli bhola lalomfana lomnyama olusenzo. Osesongiphazamisa manje Khanyisile. Yazi bese ngithi izinto zami ziyalunga. Uyafika axova ngiyacova nje impilo yami ngazi ukuthi ungifunani lo mfana. Ingakho nje ngithe ngizila kuwena because ngazile ukuthi mina nawe sinezithe sodwa. Ukhuluma ngani manje usewenzeni wena usenzo?
Mfethu, ngeke uze ukhona. Hayi awazi. Hawu. Hawu kanti kwenzakala lekhaya. Ngamba wadlala akho umuntu nokudla futhi akuphekiwe. Mfana wami, nawe uzokubuza ubuhlungu ukulahlekelwa umama. Njengoba nami ngizwe ubuhlungu yami inhliziyo bokulahlekelwa yibona konke enginakho ngesikhathi esisodwa. Hawu, kanti akhala manje. Anti bapho umama nomalume nosisi nokuthula. Umama ngabe usayakwazi ukuhamba. Anti kulambile nje. Anti. Hayi, yo ngiyeza. Hawu, madoda. Angina. Hey. Lapha washela yini nje madoda? Kwenze njani? Sizwa kithi. Yazi sijwayelene ngamba. Kodwa ngiyabona idiye esiqala ngalo. Ile lokujwayelana ngalo. Yazi mfethu bengingayitshela ukuthi ngawu wena ongale nkinga kubonkoza. Mhlawumbe wena unganakho uhamba lapha nongasebe nenkinga. Senzo. Ubunothula. Hawu. Mfethu, ngaze ubuzo wena intombi yakho. Kube ngiyona yama intombi yakho leyo. Senzo ngizophila ukugcina uphi unothula. Hayi yabona mfethu. Unokuthula mina ngilifile impela kade ngiyangisibedlela eswidi. Kodwa bengingazi phela ukuthi sekufanele ngiphinde ngimthathe futhi noma ntamba masebuye aphinde lando yimfuthi indoda. Usungethile. Uthula uhleze esibedlela. Ayibuye. Ngoba nathi sigibela imoto yakho namhlanje awasatholakali. Ngiyabuza baba. Kahle wena. Awuzwani ukubona abantu bajabule. Uqale ngiphuca mina injabulo ukuthi uthathe uKhanyisile. Manje usufuna ukuthatha kuba nkosi injabulo ngabe kunokuthula. Wamthatha wamsasa ngazikhonda umshomsiphi. Cha madoda kahle bese sisumoya. Ngiyacabanga mhlawumbe ukhona umuntu esakhona simfonela ongaba nosizo kuyona yonke lento. Ongasilamulela ukuthi ngifana uma angijwayela kahle uma Senzo. Ngoba mina ngesibamba. Ngisabisi mina. Awenze lutho Senzo ngesibamba. Azithini? Ngoba isona sakumhela. Asa. Kodwa yona namhlezi wazi isizwe kufana. Namhlanje olunye kuthatha kube kuolunye. Gcwalisele. Akumsokazalo wabafanya esanuka amasi lesi.
nemeneja yasesikalo la eBhamshela kumayelana nesicelo somsebenzi okusifakile angazi noma sisamile yini. Oh, yebo sisamile isicelo sami. Ngathokoza mangathola ithuba lokuyibonakalisa. Alright, bengingathanda ukuthi ufike. Okay, na kanjani ngizokwenza njalo. Ngabe khona okumele ngikuphathe? Hayi, okuningi sokhuluma ngabe sowulana nje ukufika nje wena then bese siyaqhubeka ke. Ngiyabonga kakhulu. Yes! Yes! Homa. Ngabe kuyenzekani kodwa mdala? Ngabe kuyenzekani nini mandla wonke? Yini mahlala wedwa ngikuseni Nkosi. Kwenze njani? Mamdama, cha ukuthi ngutholile umsebenzi. Sengizokwazi ukujabulisa uma ngimenzele yonke into ayifunayo. Angiphathi kumntana wami la ngelihle wema. Homa kaze ngajabule. Siyabonga. Lokho kusho ukuthi ke usuzoyeka ukufuna ukubuyelana noSenzo, ukubuyelana noPhakamani ngoba uzobuza ungasaxwayekile phela. Angithi bese khona isidingo sokuthi ufake leyo ndaba njengamanje? Hayi, ngimana ngibuza nje. Okay, mntama ungenze into eyodwa. Ungaqala umtshela uma ngale ndaba ngoba nami kuningi engingakaqinisekisi. Okuningi ngizokuchazela kahle mase ngibuya. Ngiyakucela. Yebo mangobese. Ngiqeda kulunga nje manje ngilungela khona phela ukuthi ngiye police station ngiyobika lolu daba. NoLwandle phela bobabili nje ngoba noLwandle phela naye ilokho ehambe ukwenza interview akabuyanga. Yabona nje mina manje ngizohlanya ngishe ekhanda ngizosangana ngimelwe inhliziyo ilezi ezenzeka la ekhaya. Hayibo. Ngiyale ngoyini? Lwandle. Njani mama? Ngizwile kuthiwa ufuna ukungibona. Ngase ngimangala-ke ngoba phela engikwazi ukuthi thina nawashayisana. Hayi kade namanje akekho esishayisana ngakho mina nawe. Kuphela nje ukuthi khona into engifuna sibonisane ngayo. Nginecebo la. Ukhanyisile ngicabanga ukuthi uzwile ukuthi ubuyile futhi akasasebenzi. Ngiyazi ukuthi vele usamdinga. Yeah. Ngizwile impela mama. Nami-ke benginasifiso sokuthi sikwazi ukukhulumisana naye. Bese sikwazi ukulungisa ukuthi ngikwazi nami ukuthi ngibe ingxenye yengane yami. Ngikwazi ukuthi ngiyinakekele. Angisho mhlawumbe ngizomphutha ingane, kodwa nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe khona njengoyise, ngikwazi ukuthi ngibanakekele. Kodwa-ke konke lokho kuxhumeka ekutheni Khanyisile ngiyavumelana naleyo. Nginecebo mina. Engicabanga ukuthi lizosisebenzela thina sobabili. Mina bengicabanga ukuthi ngimxoxe uKhanyisile la kanye nengane. Inqobo nje wena uma ngithembisa ukuthi uzomukela ngane. Sengiyezwa manje. Kufanele thina simenze ukuthi angabi nalo ingeke ukuthi ngenze njani ngoba vele sazi ukuthi akanaba. Vele nangoba nalopho amano wakhe ulokho kodwa ngakala lutho. Sengiyibona. Ngikuthanda ukuhlangana ayikho inkinga usungihamba-ke. Singaze sikhulume izinto eziningi. Hayi, kulungile mama. Ngiyathembisa ngiyaqoqa. Njani? Wena. Ngabe ngiyaphupha ngilele yini? Usenze ufuna la ekhaya. Kona ukusithatha kubisibini sokungena la ekhaya. Wena, yabona-ke le akungeke kuyona. Into engangisiza nje ukuthi ungiphakele ukudla kanti wona ndovendela esibhedlela. Yazi uKhanyisile uke wathi hayi futhi akubalekile. Sangiphaka. Ngiyabonga kakhulu. Yazi ongenzele kona kakhulu mina. Inkosi kusiza. Ungikhiphile osizini. Yazi sengizokwazi ukuyimela, ngikwazi ukuhlela ngempilo yami. Ngeke kube uKhanyisile.
yazi bengihluleka nje ukuthengela ingane yami ama-chips eshumi nje lawa ewodwa. Hayi kulungile sesi. Asibonane kusasa ngesikhathi esivumelene ngaso ngiyacela ukuthi ufike ngesikhathi ungangenzeli sole ngaleli thile ngiyase. Mama ngiyakuthembisa angeke uze usole ngesigcina isikhathi. Ngempela ukafuna ukuhlukana nami phansi, angikudingi empilweni yami. Hawu ngiyakuzwa Khanyisile, futhi angizolisana nawe. Engifisa ukwazi nje ukuthi hayi noma ngathiwa kwenzakalani, zonke nami ngihlezi ivulekile. Ngeke ngivume ukuthi wena nengane yami nithwale kanzima ngibe ngikhona. Kanti-ke nje njengamanje bhuti angikudingi empilweni yami. Ngifuna ukulungisa izinto zami phakathi kwami noPhakamani. Kusakhona okunye? Sephinda phela futhi lamanzi. Hello? Ukusobala ukuthi awuyisevanga inamba yami mngani wami Foko wena uhlukana namphansi. Hayi kahle ngolaka. Ngiyazi ukuthi usacasukile emva kokushaya umfanyana omncane nje phambi kwabantu. Awukahle usukhuluma ngani manje ubani okutshelela umama? Imake ngikusize-ke kulekelele. Ngithi hlukana phansi noKhanyisile ngoba wena into ezokwenzeka nje emva kwalokho kuningi okuzokwenzeka ongazi ukuthi kwenzeka kanjani ungakutholi kwenzeka kanjani empilweni yakho. Ngithi hlukana phansi noKhanyisile. Kahle ufuna ungithi you are behind all this. Ufuna Senzo. Ungaba. Hayi bengithi ngineyinkinga kodwa ngiyabona ukuthi hayi cha. Ziyakhala la ngaphandle. Kwenze njani futhi wena uhamba la udaka interview obuso uxuku? Bafu. Kade ngicela masingene ngaphakathi nomonda akasenzile inkomishini ngihlale phansi ngokuxoxa ukuthi kwenzakala. Asekosiza khona nje ukuthi ujabulile nontombi wesebasathe ukuzulu. Bezojabula kabi ukubona intombi ngayise. Athi lokho sibangela isicefe la ethi ukukhumbula. Kazi wamfakani. Kanti kodwa ke bonke lapha. Asingene ngaphakathi. Kamngangithi sawabili siyazi ukuthi vele amaphoyisa sazoyithathela isikhathi sawo nje ukulungisa le ndaba le. Makhelwane. Mina ngendlela ongizima ngayo angikakulungeli nje nhlobo ukuthi ngingangcwaba enye ingane yami njengamanje. Ikakhulukazi mangizongcwaba umoya, ungasekho ngisho ithambo layo. Buyele mthandazweni dadewethu. Kodwa ke phela ziningi inkinga ezinkulu udlula kuzona. Nawo lokho kusazodlula nje. Kusafuna ubekezele kuzodlula. Yabona mama mangifike endlini ufuna ukulala nje ngifuna lutho into ezongihlanganisa noKhethiwe. Hayi kulungile mfana. Yazi bafu kuningi usamele kubhekela endaweni yakithi. Mina kodwa abafazi ngisola abazali. Hayi ngeke madoda. Ziyavunwa phela lezi ngane. Bayafika amasela la bawaphikele kuthathwe impahla zethu, kuthathwe imfuyo, kushawa abantu kwenziwe yonke into kuthuleke nje. Kodwa mina ngikholwa ukuthi abantu bala ingane zala iduzane nje kwethu. Abantu baqhelile abantu nathi ngoba angifanisanga noyedwa nje umuntu kulabo bantu. Futhi nawe utawufana nomfanisanga lo mfana okulimazile. Hayi, uyabona masihlala thina singasukumi. Ayikho into ezokwenzeka. Sazoqhubeka kuyishi.
Hayibo ma. Impahla ikakhanyisile ziyaphi? Kwenzakalani? Ubona nje ngizama ukulungisa izinto lapha phakathi kwalo muzi oxolo. Usungaze uthatha isinqumo sokuthi umxoshe pho. Bengenani ke mhlawumbe sizama ukuthi ahlukane nalabafana ababhangayo. Singayibukanisi nezwe ba. Izovele kudala ngisibuka. Namanje futhi lisasibuka, futhi lisazosibuka. Futhi ke lokho mina ngiqizigqabala nje. Okay, siyithini ke indaba kaMpendulo ngoba mina nawe siyazi ukuthi uMpendulo akafuni lutho nje ngoKhanyisile. Yena uphi vele? Mpendulo sacambalela ngale. Ikhona nje ngenza kanje ngoba ngifuna ukuthi iqembu yavuka nje akusekho sidina nesicefe nje la ekhaya. Uma ninjani la ekhaya? Niyaphila? Mama, ngiyazizwa indawo ezimnandi zokuthi uMpendulo ubuyile. Kasho nje uthi vele namhlanje usuku lwenjabulo ngoba nje nami ningibona. Ayibo. Mam, khathi ikhoma zami ifuna la. Kwenzakalani? Bafo. Nede mina ngizenze ngayo. Nomuntu ngimele simthusa. Efesu unokuthula ithekeni yami. Inyama leli kanye nengosi yami. So ugcine ebonakala naye lo sikhotheni. Bafo. Bafo. Baba yena Baba. Ngase ngiba ngayedwa nje kule nkinga manje.